zeziphathimandla zeTheku zithi ukucekelwa phansi kwengqalasizinda yisona sizathu sokugqoza kwamanzi ezindaweni ezisenyakatho yeTheku. Technical teams discovered that an air valve in a water pipeline was tampered with and another valve was vandalized. These valves have since been repaired by the municipality and a case of sabotage was opened at the Greenwood Park police station. Kusenjalo eminye emikhandlu edolobha eyakhele iGauteng isabhekene nengqinamba yamanzi. IMidrand engaphansi komkhandlu edolobha iGoli ingenye yezindawo ezingakabi nawo amanzi. Kodwa iRand Water isamile kwelokuthi isikwenze konke ekumele ikwenze ukuze izakhamuzi zaseGauteng zibe namanzi. We have actually restored full pumping and talking across all our systems, all the way from purification into boosting the water. All our systems are pumping at full capacity. eTshwane ngeminye yemikhandlu dolobha esibhekene nenkinga yamanzi isikhathi eside. Owayebhekele zokuhleliswa kwabantu eTshwane uAbeldawu uthi umkhandlu dolobha eTshwane nawo sekuyisikhathi sokuthi uzinuka amakhwapha. Njengoba nokungabikho kozinzo kungaba ngezinye zezizathu eziholela kulezi zingqinamba.